Jesu Kristu uyinkosi. So bazalwane, Jesu uyabusa kakhulu empilweni yami. Bengifisa nje mawalalela lama video ungalaleli ngekwenyama. Uvula kukamoya. Uvula amehlo kamoya. Ucela uNkulunkulu to transform indlela obona ngayo izinto nezwe. Izwe liyadlula nezinto zalo. Kuthiwa manafa kanye noKristu nifuna okwaphezulu. So sesifuna okwaphezulu manje. Isikhathi asekho. Ukuthi manje angiwarisha lento kusanabantu abasakhulekela imoto, imizi. Kulethi Jesu uyabuya manje, Jesu uyabuya. Yo Nkosi yami izeleze. Kodwa ke ngokuNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzonisiza anilekelele nifuna okwaphezulu. Yazi uthini baba uthi funa niqale umbuso kaNkulunkulu. Uzathi yabona konke lokho abezizwe bayakufunisisa. Which means masifuna okombuso baba noze ngiyasayifuna imoto, siyawufuna umuzi, siyakufuna iniphathi. Ubaba will provide nakhona if it's necessary. Ma providela then uzokusebenzisela ukukwenzani intando yakhe. Bazalwane, uma umuntu angathabathi isiphambano sakhe azidele, amlandele usho njalo othandayo. Ukuzidela abazalwane kuhamba nje ibanga elide kakhulu. Ukuzidela udela ukuphila kwakho, udela ubuwena, udela intando yakho. Yabona lento ethi mina nolwazi ngikuthanda ukuthi, mina nolwazi ngikudla ukuthi, mina nolwazi nje ngengqoka ukuthi uyathobisa umoya engcwele, uyathobisana. Yo buza mina. Hey buza mina, I will tell you indlela engangikhula ngayo ngizitshela nje. Ngibukela phansi abanye abantu eminye imizi. Hey wangithobisa ubaba. Wangithobisa ngiyamthanda umoya engcwele. And uyaqhubeka uyangifundisa nje manje, uyangifundisa. Othandayo kumlandela makathabathe isiphambano sakhe azidela. Ukuzidela ke kusho ukuthi kumele ife intando yami ukuthi mina ngithandani. Mawusathi umzimba wami lona mina izwe lithini? Do what you want as long as you're happy. No. Yazi uJesu akazi umthole athi as long as mina ngihappy. Yazi uthini? Uma kuyintando kaBaba. Uthi uma kuyintando kaBaba ngizokwenza. Uma kuyicebo lika Baba, as long as it's glorify the Father. It's all about glorifying the Father. It's no longer about uthando. It's not only about my choice, my this, my love this, I love that, I don't like that. Intando kaBaba. Now it's about, does it glorify God? If I'm doing lokhu nokuthi, does glorify God? Is God happy? Makangibheka nje uNkulunkulu uthini? Uyabona? So now the goal ukufika kuye athi, yo, well done, good and faithful servant. You've done well. That's my only success right now. And I'm pursuing it. I'm gonna be pursuing it. Thenini makangibona athi hawu ndodakazi yami, well done. Hawu nqobile izwe. That's the only success. I know you've been told, oh, success, true success. Hey, education this. No. The true success and key is having Jesus and doing intando yakhe. Ukholwa bazalwane phandle umsebenzi kufile, which means we have to live ivangeli. Mele siliphile and masiliphila sibona ngani ukuthi yilo ngokuthi kufezakale lokho kwakwenzeka kuye nakubapostoli. Uthi yabona manje singezibona mina ngidlula kulezi zinto ababedlula kuzo abapostoli. All these persecutions that people are doing to me. Iyo lento engigqugquzela ukuthi one step, another step. Uyabona? Yebo manje sibheke isiphambano, sibheke kuye, asabheke okuningi, asisanakile okuningi. Jesu uyabusa kakhulu empilweni yami bazalwane. Kumele kuze kufike etheni yabona inyama iyafa. Okuthi unolwazi akakuthandi lutho kuyafa. Why? Christ lives in me now. Sengenza okufuna uBaba, okuyintando kaBaba. Iyona nto engangizile emhlabeni leyo, iyona nto futhi engizoyifeza. Nkosi athi uPaul, hey, ngilihambile ibanga lami. Ngiqinile ukukholwa. I want to get there and I want to get there too. Uthini uPaul, hey. Uthi
just as mina ngilandela uKristu ngilingiseni nami. So those are the true influences we should be following. Hayi abantu abangaqokile fufuzela umoya wakaJezebel. Ngikhumbula kahle nje isasezweni, nami ngithanda ukugqoka izinto ezifishane nje, ngifuna ukuveza phela uma hips ini nani ukuthi intokazi imile nje fresh nani. Wonke lo moya kaJezebel, uNkulunkulu ngiyambonga wasindisa ukuphila kwami. uNkulunkulu wangikhipha ezweni, wangikhipha kungaqokini. Ngumlahle, we used to follow those people. Isiwana Slay, sifuna ukugqoka njengabo, impahla ezibizana nani. Konke lokho kuyize leze kuzongisiza ngani? Ngithatha ukubhekula ngase ngithi nje ngejimini sengifuna ukuba nifika phela. Ngibe nifika nami, ngibe ugirl. But ke konke lokho kuyize no. Akungisizanga ngalutho. Jesu uyabusa.